Kamaskandi enhla nasezansi bafowethu, ngiyabingelela kuzo zonke inkalo. Okhulumayo umjeqezi oqhamuka eMzinto esigodini sakaMgayi bafowethu. Iwona msebenzi engiwuphethe nje bafowethu lona, ngicela ningiseke bafowethu ngayo yonke indlela. Ngicela nje ningiseke bafowethu ngayo yonke indlela, umsebenzi omnandi uphumile and uzoyizwela nje mfowethu. Wena gijima lapha ko YouTube udownload uzoza music bafowethu. Ngiyabonga kakhulu, ngengande ngomlomo.